Amen. Amen. Greetings, ngane zakwethu, in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. And welcome to the sanctuary. We welcome our friends online. We welcome our friends on YouTube. We welcome our friends on Facebook. Today, ngane zakwethu, is a very special day. Amen. In fact, the entire world today is celebrating the triumphal entry of Jesus into Yerushalayim, into Jerusalem. Amen. So it is called the triumphal, the victorious entry ka Kristu Jesu engena kuphi eJerusalem. Amen. Now, for us thina la sanctuary, this day is very, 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 very important in the sense that in the triumphal entry of Jesus, thina ke sibuka ezibandla triumphal entry of Christ Jesus into Jerusalem. Now that thina siyi New Testament church, today thina celebrate eyethu insindiso, where we experienced in person the triumphal entry of Kristu Jesu empilweni zethu. Amen. Ukunqoba kuka Kristu uJesu anqobe inyama kithi, anqobe inkanuko zethu, anqobe ukonakala kwethu, anqobe amanyala esiphila kuwo. Hallelujah. Anqobe uKristu Jesu, anqobe ivini ubuloyi, ubuthakathi abantu ababenzayo ngenxa yokungalungi nokuganga kweinhliziyo zabo. uKristu Jesu namhlanje uyangena empilweni yami nawe, uzonqoba even ama cravings. Yabona ama cravings lawo nawo ukuthi uthi usathi uyihlalele kumnandi, ikhiphe icraving phakathi kwabantu, ikhiphe icraving emndenini, ikhiphe icraving kuma colleagues. Yabona, ikhiphe icraving ko friend, ikhiphe nasesontweni sometimes. Hallelujah. Ikhiphe icraving ikise ngaphandle, ithi usuqalekile wena manje, sekuyisikhathi sokuthi ubheme. Hallelujah. Ikhiphe craving mfowethu in a social space la kukhona abantu oxoxa nabo nenixoxisana nabo, ikhiphe craving ithi womiwe wena manje, sekuyisikhathi sokuthi at least noma ungathola idampi, noma ungathola into ka1 ozoyithi nje nqe ekhanda mesuba right. Hallelujah. So ke thina siyabungaza, celebrate. It's not about the triumphal entry into Jerusalem. It is more from the spiritual side of things. La sibuka khona the triumphal entry, ukungena kokunqoba kuka Kristu Jesu empilweni zethu, afika nqoba umina kimina. Hallelujah. Afika nqobe inja le ekimi engiyibiza ngayo ukuthi mina ngunjandini. Hallelujah. But into engiyithanda kakhulu ke bafowethu nesambulelwe yona thina la sanctuary ukuthi kwi triumphal entry we are looking at izinto zakwamoya. Amen. We are looking at the supernatural effect. We are looking at the supernatural power of uKristu Jesu ukwazi ukungena anqobe. Hallelujah. Ukwazi ukungena enze njani anqobe. By the way, mufuna ukuyifunda kahle le ndaba ye triumphal entry kaKristu Jesu, ungaya lapha encwadini kaMark chapter 11. Hallelujah. Uyifunde nje from verse 1. Amen. But for purposes ke ngane zakwethu of ukushare, for purposes of preaching as well, and for purposes of teaching, ngoba khumbula ukuthi sifundisiwe la sanctuary ukuthi i-teaching kahle kahle is more about ukuloada the information. Amen. So that uma usuyiphetheke le information mase uyayiweya mase wenza inqumo. Ngamafishane uma sikunika information, ingcapha yokwenza isinqumo isala ngakuwe. Amen. Sikufundisiwe lokho sanctuary. Saphinde safundiswa ukuthi umahluko between teaching ne preaching
ingoba kuyi-preaching kusuke sekuNkulunkulu osebenzisa umuntu nokhuluma ngomuntu no oba personal nomuntu oreceive indaba, the good news. La uNkulunkulu khona ethi i-information usunayo, sesiside nesikhathi uyizwa lento erayidweni naseteksini na kwi-TV na yonke indawo. The gospel is being preached, liyashunyayelwa. So this time around uNkulunkulu ba personal, kuvuka umona. Hallelujah. Ay kunalento ekuthiwa ivuka kumama womntwana, konje ibizwa ngani? Kuvuka imsiko. Yes. Kunesikhathi mfowethu la uNkulunkulu kuvuka imsiko anayo ngawe. We uNkulunkulu athi mekubuka usunje njengobunje, athi umsebenzi wezandla zami lo muntu lona is an apple of my eye, usenhlamvini yeso lami. Lo muntu lona uyimvu yedlelo lami, kusho uNkulunkulu. Mesethi uNkulunkulu kunokuba ngiyilo ulokhu ufladwa ngeinformation, ngcono yena vela ngenelele in person. And uNkulunkulu mengenelela in person through i-preaching, ufika kwazise ukuthi usuliqinisile ikhanda lakho, it's enough. But la ukhona akukhona la kumele ngabe ukhona khona. Amen. La ukhona akuyona indawo ekumele ngabe ukuyona. Kahle kahle ngokweplan yami yezulu nephakade lakho engalibhala before wena ube yihlule esibelethweni sikanyoko. Hallelujah. Ngokweplan yami i-destination yakho nansi la ikhona, i-destiny yakho nansi la ikhona. Iyona ndawo kumele uphelele kuyona le njengoba usemhlabeni, ukuze ugcwalise i-purpose, injongo mina Jehova Baba uNkulunkulu engikuthumelele yona la emhlabeni. Amen. So ingakho ke bafowethu sithi kwi-teaching ingcapha sishiya kuwe to decide, but i-preaching ingcapha sishiyi kuwe, uyatshela iqiniso ngqo ukuthi suka la ukhona naku uNkulunkulu la ikufuna khona. It's not about you deciding ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu akangifuni la ngikhona, ufuna ngibe la. No. This time around kuba i-directive. Yabona? Kuba i-directive ephuma ngqo kubaba uNkulunkulu ethi suka la ukhona naku la ngikudinga khona. Baze bayibona abanyogogo esikhathini esingaphambili nomkhulu, baze baqhamuka nezingoma ezithi suka la wakhe khona. Hallelujah. Baba ne-visitation, bavakashelwa umoya, wafika wabacacisela umoya ukuthi hayi ungaba nalo ulwazi. Hallelujah. But ungalisebenzisi ngendlela ekuyiyona yona. Ungaba nalo ulwazi but ungenzi inqumo eziphusile nezihlakaniphile. Hallelujah. Baningi esibaziyo mos ovela decide nje ukuthi yena akanayo imizwa yamadoda, unemizwa yabantu besimame kuphela, umuntu wesimame naye. Kanjalo nowesilisa athi anginayo imizwa yomuntu wesimame, nginemizwa yomunye umuntu wesilisa. Of late ke ezizwe liqhubeka liba i-abomination, izenzo zezwe ziba abominable, ziba yinto enukayo iphunge libi kuKristu Jesu. Sebekhona bathi mina senginemizwa yezilwane, nginemizwa yembuzi, nemizwa yenja. Hallelujah. So understand ke mfowethu ukuthi imizwa yakho kwi-preaching ayisebenzi, kodwa kusebenza i-directive kaNkulunkulu la etshela khona ukuthi suka la nakula ngidinga khona. Hallelujah. Now uma uzoyibuka ke lento mfowethu, into ebanguthi siyibeke kanje ukuze ungalahleki endleleni, ngoba uma uKristu Jesu engena empilweni yakho ngokunqoba as he did in the triumphal entry in Jerusalem, ukhipha izwi la uKristu Jesu, uthuma abafundi bakhe uthi we madoda ngicela ningene la ngaphakathi kule village, ngicela ningene la ngaphakathi kule township ebizwa ngomlazi. Kunomuzi lapho enizobona, kunesihlahla enizothi menisibuka nibone ithole lembongolo eliboshelwe kuyona.
Mengena khona nizofike nje nilithulule nilithukulule ngibeka kahle nizofike nilithukulule niliqaqe uma enibuza umninwalo okuyena olibophile umbophi wethole lembongolo uma enibuza ukuthi we madoda nenzani nimtshele nje ukuthi inkosi iyalidinga. Hallelujah. Now into ebangaka ukuthi sithi la esanctuary mfowethu today is a very special day ingoba wena zibone unenhlanhla ukuthi you stumbled to this type of a preaching. Zibone unenhlanhla ukuthi you befriended this type of a ministry. Walandela intshumayelo zabo, walalela ama recordings abo. Ngoba namhlanje in the triumphal entry of Jesus sikhuluma ngoKristu Jesu ke manje engena enhlizweni yakho. Hallelujah. Now kulezi ibopho ke mfowethu ophila ngaphansi kwazo. Kulama habitual sins, ama strongholds kuwena. Izono esezizaphenduka ihabit kuwena ilifestyle. Hallelujah. Izono kuwena the sins of will. Izono laze esezaqeda unembeza kuwe, the sins of will. We understand the land, because I think it's an opportunity for you to learn today. Hallelujah. Ukuze ukwazi ukushumayela insindiso kumuntu, umuntu ashesha abone. Amen. Ukungena kaKristu Jesu kwenzani empilweni yakhe. Amen. Now, in the triumphal entry of Christ Jesus into your life, to your soul and your spirit, your family, your children, lezibopho ezikubophile nobuphila kuzo nophila ngaphansi kwazo nombophi obekubophe ngokunqanwa ekubophe ngokuqaleka ekubophe ngokuyibiza ngenja ukuthi unjandini wena ekubophe ngokuyibiza ukuthi wena uyikhila ekubophe ngokuthi wena uyibiza ukuthi udanger man ekubophe ngokuthi uyinike onke lamagama akwenza uzizwe wena ungakwazi ukubhulisha abanye abantu baqhoqhobale against intando yabo. Hallelujah. Sithi unenhlanhla mfowethu ukuthi ulandela ibandla elinjengaleli elibizwa ngesanctuary. Unenhlanhla ukuthi you stumbled to this type of preachings intshumayelo zaleli bandla. Ngoba namhlanje sizokwazisa ukuthi uKristu Jesu umumvumela ukuthi angene kuwe ngokunqoba. Hallelujah. Ngisho umbophi wakho. Hallelujah. Okubophe ngeinkanuko. Ngisho umbophi wakho okubophe ngamanyala. Ayikho engagement ebakhona naye. Akubi bikho discussion. Amen. Uma ethi uvusa umhlwenga ethi umuntu wami lo, iyodwa imessage ephumayo. Imazise mase kuthiwa finish and clear. Asaqhubeki ngaphezulu kwaloko. Kuphuma izwe lodwa elokuthi namuhla uJesu uyamdinga lo muntu. Ingakho kumele simqaqe. Hallelujah. Siyaqaqa ke mfowethu, siyaqaqa ngane yakwethu ngegama, igama uKristu Jesu. Siqaqa ngalo namuhla. Hallelujah. Siqaqe ibopho ezikubophile, strongholds. Siqaqe inkanuko, siqaqa amanyalo ophila kuwo. Sithulisa inja nomsindo lophila kuwo. Hallelujah. Sithi usefikile uKristu Jesu, mvumela ngene ngokunqoba kuwe. Siyavuma mfowethu ukuthi yes, ubusunegama ngasekhaya, ubusubizwa ngalo ngenxa ye lifestyle oyiphilayo. Kungenzeka futhi ukuthi ngakini bebekubona uyintengelutho. Ngisho kubeka imbono, awunikwa ngisho iplatform yokubeka umbono. Awunakwa. Kodwa namhlanje umuvuma ukuthi while celebrate
ezumhlaba i-triumphal entry kaKristu Jesu eYerushalayim eJerusalem. Hayi siyayiphendula namhlanje sikuvuma thina ke ukuthi simvulele angene anqobe. Hallelujah. Angazi noma niyayibona yini bakwethu lento. Amen. Hey man, as-arguishi nedemon. Silibuza idemon ukuthi lubani, liphumaphi, lithunywe ubani. Sibhizi nomsebenzi kaNkulunkulu ngoba umbumele uKristu Jesu abuse ngoba uye oyinhloko yebandla likaNkulunkulu, nguye futhi who is the king, oyinkosi yombuso kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. So lana ke mfowethu sibuka the supernatural entry of Christ Jesus into your life and my life, and at that moment of entry of the supernatural, the natural gives way. Iyadeda igudluke ngoba isiyazisiwe ngezwi nje elilodwa lokuthi uNkulunkulu uyamdinga lo muntu. It's enough. Hallelujah. Hlaliwe phansi ezulwini yadingidwa indaba yami nawe. Kwase kuphuma isinqumo sokuthi hambani nomthukulula. Ukuphi Jehova kwa Mlazi? Hambani nomthukulula. Ukuphi Jehova? UseZambia. Uboshiwe. Umbophi wakhe unolaka. Ngisho amagate uyawakhiya. But masifikile mfowethu, masefikile the supernatural. Omkhulu kunalo obusezweni. Lo manje omvumelayo ukuthi abuse kuwe ngokunqoba. Hayi man uyawaqaqa mfowethu amaketanga. Hallelujah. Hey ukhahlela iminyango yebronze, iminyango yensimbi. Ayikhahlela ibeke phansi. Qacha kokhiye ekhala ama security. Ukuthi hayi man. Lo ngene empilweni yalo muntu akafana lesimaziya. Nalo muntu abewuye ngaphambilini lo muntu. So namhlanje ke siyakumema mfowethu. Siyakumema nje sithi uNkulunkulu ukhuluma nawe namhlanje. Uthi ngiyithumile isanctuary nangu Pastor Thwala ngiyamthuma. Ngimthuma ukuthi akhulume nawe. Azokuthulula, azokukhulula. Loose you. Azokukhulula from the bonds obanjwe yizo. Amaketa ngempilo akubophile. Amanyalo ophila kuwo. Hallelujah. Inkanuko ezikubambile. Imkhuba esize yaphenduka i-lifestyle ekubambile. Zokukhulula mfowethu namhlanje. Sithi yamukela uKristu Jesu abe inkosi nomsindisi kuwe. There is no argument akuwishwa la. Sibabonile abafike ngaphambilini abayibiza ngamakholo. Kodwa amakholo kanjani? Ane discussion ende nedemon. Kristu Jesu akanaso leso sikhathi. When you operate in victory, operate mfowethu from a level of your high calling. Operate from a level mfowethu of ukunqoba. Sometimes uthungena mfowethu endaweni enamademoni. Uthungena endaweni enezibopho ama strongholds abopha abantu. Akupick up wona ababophi babo labantu bakupick up bona emkhathini ngokukamoya ngoba ngokungena kwakho there is a supernatural effect and power oyimembathile enguKristu Jesu ethi mifika phakathi kwabo mase kumele ukuthi kugudluke lokho kunatural noku against intando kaNkulunkulu ngawe nangami. Ihlaziye mfowethu imunyunge kahle lento esikhulumayo namhlanje. This is not information ekufuneke uyazi uhambe nayo, but this is God ekhuluma ngqo nawe ethi this is one time in a year, in a calendar month, where the supernatural ingakhulumi nombophi, ingakhulumi nama strongholds akho, ingakhulumi neinkanuko zakho, ingakhulumi namanyalo ophila kuwo, but ifike nje kuthi uyathukululwa wena namhlanje siyaqaqa. Hawu sengibizwa ngesindindwa, ngibizwa ngesifebe, ngibizwa ngombulali, ngibizwa ngephara, ngibizwa ngayo yonke into ngasekhaya, ngibizwa ngomthakathi, uNkulunkulu athi sengifikile, yaqaqa namuhla. Hallelujah.
sithi meyiphakama into zakhona zemoya esisebenzelana naleso simo obukade uphila kuso esingahambisani nentando kaNkuluNkulu zitshelwe igama elilodwa imilomo ivaleke. Nkosi yamdinga manje. Nkosi yamdinga lo muntu. Bakhona abantu abangakunika ubufakazi mfowethu obunzima kabi. Abanye baphuma eminyakeni emajele. Baphuma eminyakeni emajele, babhalwe ngisho inamba abanye baze bayibhala ngisho ebusweni ngoba basebeyitshela ukuthi bayoze bayongena ethuneni beyilento, beyile nombolo. Hallelujah. Abanye uthi abatshela bathi ngiyiqalile lempilo mfowethu akusekho ukubuyela emuva, sengiyolithetha ligcwele. Hey, yenzeka inhlekelele empilweni yabo, the triumphal entry of Christ Jesus into their lives. Yenzeka inhlekelele la uKristu Jesu ahlangana nabo wasengena ngokunqoba empilweni. Hey man, today bemdwayidwa benjalo bebhaliwe ngembala ehlaza nebovu nezinamba engasacisheki. Hey wangena uNkulunkulu kubo mfowethu, wafika wabaqaqa, wabathukulula, wathukulula inombolo, wathukulula ikhila, wathukulula isela, iginsa, wathukulula isidakwa, wathukulula into engelutho yalutho. Sekuthiwe angeke azashade lona manje, uyophelela ekhaya. Hallelujah. Uyophelela ekhaya lona. Uzenda zamshiya. Wafika uNkulunkulu. Wayiqaqa izenda zamshiya kumuntu. Waqaqa isinyama kumuntu. Nkosi yakudinga ngane kwethu. Ungalwi nezwi kaBaba uNkulunkulu mekhuluma nawe. Ungalwi. Ngoba this is not about you having to have a discussion today. It's not about you ukuthi ube nombono. Sekuvuka imsiko kuBaba uNkulunkulu, kwafika inseka ukuthi lo muntu lona manje umsebenzi wezandla zami, imvedlelo lami lena. Ngathi mengimbumba lo muntu ngiqedwe kumbumba ngabambelela okhalweni, hey man ngathi this is the apple of my eye, senhlamvini yesolami. Sefikile uJehova manje. Sefika ukuthi uhlulekile wena ngokwakho ukuqonda nokwazi. Hluleke nange-education yakho, wahluleka nange-experience yakho, including i-experience yakho yesonto. Usaboshiwe namanje. Fikile kuKristu Jesu uzokuthukulula. Fikile uKristu Jesu uzokuthukulula. Iyona message mfowethu nathi sikuphathele yona le namuhla. Ukuthi uKristu ufikile uzokuthukulula, uNkulunkulu uyakudinga wena. Baze baprofeti omkhulu. Bathi noma unganyonyoba kodwa iqolo livele. Buye emaqeleni. uNkulunkulu uyakudinga. Asidiscuss namhlanje mfowethu, asikuncengi. Ngoba sithunyiwe ukuthi sizoqaqa. We lose you ngegama uKristu Jesu. Siqaqa isinyama, siqaqa imoya emibi ekubusa kuwena. Hallelujah. Siqaqa ukukhohliseka ekuthiwa wena wembethe izinto ezithile kodwa zikunika imali, wena kufanele uspende imali. Ubulale lokhu, uhlabe la, uhlabe ngala. Uma yika ikweletu. Kodwa kukho okuphumelelayo. Kodwa kuthiwa umbethwe. We lose you today, siyakhulula, siyaqaqa. uNkulunkulu uyakudinga. And vuma mfowethu uzobona into ezokwenzeka. The heavens is waiting. Uzoyibona i-celebration ezoba khona ngawe. Just your soul. Ibuyisana noBaba uNkulunkulu. uNkulunkulu uzokunika ulimo olusha. uNkulunkulu uzokunika ulimo olusha mfowethu. La uzoya khona phambi kwakhe. Tears streaming down your cheeks. Inyembezi zehla mfowethu. Uthi uyakhuluma ube nesibibithwane. Ngoba usungenwe the supernatural. Isingene ngokunqoba. The natural you iyagudluka. Hallelujah. uNkulunkulu ukunika ulimi namhlanje. Ulimi lokuxolisa. Ukunika ulimi uNkulunkulu namhlanje lokuhlambuluka. Ukunika ulimi uNkulunkulu namhlanje lokuyisola. Psalm 51 verse 11. Hallelujah. Uzoya kuBaba uNkulunkulu namhlanje uthi Lord, cast me not away from your presence and take not away your Holy Spirit from me. Hey, ngiyayazi impilo yeyibopho.
Ngiyayazi impilo yenkanuko. Ngiyayazi impilo yamanyala. Ngiyayazi impilo yobuguluva. Ngiyayazi impilo yokuba ibhuli. Hallelujah. Angisafuni ukubuyela kuyona. Nqaba Jehova, nqaba ngami. Nqaba ukuthi ngilahlekelwe ubukhona bakho. Nqaba Jehova, ngiyacela. Nqaba ukuthi ngilahlekelwe ubukhona bakho. Ngiyacela ukuthi ungangemuki futhi umoya wakho ongcwele. Ngoba iwona oyinavigator. Ngaphandle kwawo ngizohambe ngingqubuza ngekhanda lapha nalapha. Ngihambe ngifuna ulwazi, ngilifune endaweni ezwrong. Nqaba. Abanye bethu safuneke also babuyisele police station lama TV abawabukayo. Abanye bethu namhlanje in the triumphal entry of Christ Jesus into impilo yakho kufuneka ubuyisele emuva le moto oyidrivayo. Hallelujah. Ngoba uyazi ukuthi wayithola kanjani, awunama receipt. Mhlambe kwaphuma isidumbu kuntshontshwa le TV ngenxa nje yokuthi ubaba wekhaya noma ingane la ekhaya yavuka izumsindo, bayishaya bayilahla phansi, kwageleza igazi, yathathwa iTV. Kungenzeka ukuthi le moto ohamba ngayo ubaba wekhaya ehamba nomndeni nezingane zakhe kwavuka ukuba umvikeli wefamily yakhe beyithatha le moto wanokulwa bamshaya ekhanda ngesibhamu. Wasala umama la umfelokazi nezingane ziyintandane ngenxa yakho, kodwa uhamba ngayo le moto. Namhlanje in the triumphal entry of Christ Jesus muvuma ukuthi uKristu Jesu angene mfowethu empilweni yakho, ibuyisele emuva lento manje. Noma unganga uvela ufike uyipake nje epolice station uyishiye kanjalo uhambe. Hallelujah. Iqale kabusha impilo yakho. Nale TV ithathe mfowethu uyise police station bazoyibeka kwa lost and found. Ngoba ngeke ungitshele ukuthi wena ungabuka iTV ka 45,000 rand uyibuke ngo 1,500 rand. Ayihambi kanje, ayidumi kanje imizosuka. In the triumphal entry of Christ Jesus, ekungeneni ngokunqoba kaKristu Jesu, lapho the supernatural steps in and the natural gives way. Namhlanje nquma ephindisa lento emuva. Okunye kokuningi onako kushise nako ngoba kukusebenzelanga anyway. Kudluza the natural things so that the supernatural ithatha indawo yayo efanele. Ayinzima bafowethu lento because isinquma asihlezi kuwena. uNkulunkulu osenqumile ukuthi suka la ukhona nako la ngikudinga khona. All that you need to do wena ukuthi uthi follow the order and the instruction of God. Mebekubuza bakwazi ukuthi uNkulunkulu uyangidinga. uNkulunkulu uyangidinga. Hayi nike mina ke le moto, nike mina le TV. Hayi ayisebenzi kanje uNkulunkulu mekudinga. MekuNkulunkulu oqaqayo yise lapha epolice station, umlilo kuzosala kubona ukuthi bafuna ukwenze njani ngayo. Uma wazi ukuthi yathathwa kubani, yathathelwa bani, bhala inote uyishiye uyinamathisele kuyona le TV. Hallelujah. Ngayidayisela uDumsana uthi uyithathe kuphi, uthi wayithathe emhlanga endlini zabelungu bebangenele. Hallelujah. Uthi uyithathe kuphi, uthi uyithathe haya kuyona la ka F but wayintshontsha ka W noma wayintshontsha ka BB. Bhala inote man uyinamathisele, so that in the triumphal entry of Christ Jesus into your life, as we celebrate his triumphal entry to Jerusalem, ube nobufakazi ukuthi ngokungena kokunqoba kaKristu Jesu eJerusalem wangena futhi nakimi wafike wanqoba yonke into eyibopho kimi, wanqoba ama strongholds, wanqoba inkanuko, wanqoba amanyala ebengiphila kuwo ebesephenduka lifestyle, wanqoba sins of habits kimina, habitual sins, wanqoba even the sins of will labe ngasabuza ubuhlungu. Sengithi nansi inyanga iyophela ngingabulalanga umuntu, nansi inyanga iyophela ngingayibambanga inkunzi. Hayibo, ngoba iyona into ekwenza ukuthi ithiki le sekuyiyona fix yakho. Nansi inyanga iyophela, hey man ngingarepanga, hayi there's something wrong about me. Today is the triumphal entry, the triumphal entry of Christ Jesus to impilo yakho. Siyakuthukulula ke namhlanje, siyaqaqa. Vuma ukuthi uqaqeke. Uma uNkulunkulu ke mfowethu ekhuluma nawe, khumbula
ukuthi uNkulunkulu uma sisakumema sikumemela to insindiso. Jeremiah chapter 3. uNkulunkulu uthi kuwe, come ye, O backsliding child. Yabona? Uthi buya, sabela ngiyakubiza. Wena usuphambukile endleleni yami yokuphila. Wasuphula umthetho wami kwaphenduka isono. uNkulunkulu mesakumema ekukhombisa uthanda nalo ngawe. Uthi buya ngani yakwethu. Buya wena osenhlamvini yesolami. Buya wena emvu yedlelo lami. Buya wemsebenzi wezandla zami. I am married to you. Yabona relationship kaNkulunkulu nawe, it's not about just love. uNkulunkulu uthi I'm committed to you. I'm married. I'm bound. I'm bonded to you. I'm married to you. Kodwa muvuma ukubuya ubuyele kuNkulunkulu ekuweni kwakho. Wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Iyashintsha futhi nelanguage kaNkulunkulu. uNkulunkulu mekhuluma nawe usethi hawo wethwala come la woza la, let us reason together. Ilanguage iyashintsha. From come back, you are backsliding child, I am married to you. Uma usuvuselele umshado uNkulunkulu nawo nawe, iyashintsha ilanguage kaNkulunkulu ithini? Ithi woza la, let's reason together. Woza sibonisane. Father and son, father and daughter. Yabona? Leyo nto ngikhombisa umona uNkulunkulu nawo ngawe. Nentshisakalo uNkulunkulu nayo ngawe. Mfowethu, today is your day. Today is your day. uNkulunkulu uyakudinga. Ingakho ethi sizoqaqa ngezwi lakhe. Hallelujah. Ingakho ethi sizoqaqa ngezwi lakhe. Mark 11. Funde from verse 1 all the way down. Nkosi yakudinga. Angizibi ungayizibi lento mfuthu ungayizibi ungabheki phansi ungabe namahloni ungabe busy uqala imisebenzi. If you stumble to this teaching uqala imisebenzi manje ube ufuna ukuba busy, hayi hlala phansi lindela ukuthukululwa uqaqwe from lama strongholds. Buka ukuthi unjani manje munje, buka ukuthi unjani. Kodwa ke siyabonga ukuthi uNkulunkulu ufikile namhlanje. Uyangena empilweni yakho ngokunqoba, uzonqoba isitha, uzonqoba isono, uzonqoba amanyala, uzonqoba inkanuko, and all the package that goes with it. Now sivumelene ke bafowethu ukuthi uNkulunkulu mekuyena okhuluma nawe ngqo through preaching. Akho argument. Hallelujah. Akho argument. Uzolandwa namhlanje. Akakudinga uNkulunkulu la ukhona ukufuna la. Hallelujah. Ingakho ke mfowethu okuningi thina esikwazi ukukhuluma ilanguage oyizwayo sihamba sibe sibafishane sigcine la mase ukuthi the rest angibeke nje kanje, the rest uyena uNkulunkulu asezoyembula kuwe ngalelizwi lakhe elisoft elingakuforce elingenzi elingakukhombi ngesibhame ekhanda. But that sweet still voice kaBaba uNkulunkulu iyona ke ezoqhubeka iyembule lama areas thina esingakwazi ukufinyelela kuona okuwena noNkulunkulu wakho ekufuneni finyelele kuona ukuze ube nobufakazi ukuthi indeed ungenile uKristu Jesu kimi ngokunqoba wanqoba ngakhululwa. Look at me today. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. Siphinde sihlangane again. uNkulunkulu uyakudinga. Vuma. uNkulunkulu sithumile mfowethu ukuthi sizolishumayela lelizwi kuwe. Siqaqe yibopho kuwe. Vuma. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.